Wasuba nobuso obushwabene kangaka mfana engathi uhlala neStepfather. Wazi ngani? Hayi ukuthi ubuso bakho buthukile nje mfana ngathi uzoqhamuka umuntu ethi hey wasudla kangaka mfana. Yho mfana, mina ngixakwe ikhala lapha. Bese le bacija kangaka manje. Ngathi wena hogela isitshu lapha kini. Yabona keke mfana, asiyeke lento. Yabona thina njengamahluphist, safuna siqede izingane khona la emakhaya. Stop mfana, khona ngiye ngayibona izolo. Ngayishela, ngayitshela ukuthi ngiyayithanda. Yathi ngingaqedi ngisho ukuqeda. Yathi nayi iyangithanda. Ngase ngayitshela ngathi lalela la sisi. Engaqondile mina ukuthi ngiyayithanda. Engiqonda ukuthi ngiyathanda ukufunda. Keke boy ayubhayizile, keke boy ayubhayizile, hayi. Keke boy, waqhamukani la ngaphezulu. Iyona le. Hayi, sengizokhala phezulu kwayo ngoba wena uhlulekile ukuyishela izolo. Yabona keke mfana, ayidluli la. Khala phezulu kwayo mfana. Awu, bawona. Yebo njani? Nami ngiyaphila. Mina-ke ngustawodi, into yami usuyibuka nje. Manje mina ngenzeni? Manje uyabona mfethu, mina ngiyakuthanda. Uthando lama nobaba langanelisa. Isathi lolo, uthando engithanda ngalo mina langanelisa. Into yokuqala kumele uyenze, ngithande wena. Okwesibili, uthande lo mngane wakho lokuza amafinyeni. Manje mina ngena lapho, uthande abazali bakho, uthande uNkulunkulu wakho, uthande incwadi zakho. Nangi futhi una. Liyangana umngane wakho? Cha, usisi wami. Ha keke, ngiyakuphakela lapha ukudla ekhaya. Nasi ambeni shoze endlini. Ngeke ngiphinde ngidle kimi uma kusaphila uma wakho. Hawuna, ngobani manje? Hayi, ngeke ngidla amthakathi mina. Awukheke uyahleka yini? Hamba uqhosho ubaba ongakuzali. Hamba uyotshela akhe kutshela ubaba okuzalayo. Hayi, asambe keke. Relaxani stawuti. Ngeke ngisho lutho. Ngiyazi ukuthi niyasonta kini. Ngiqashe ngegube emhlophe. Menilala niyathandaza. Ngicela uNkulunkulu uthanda anixolele kulento enisuke nizoyenza ebusuku. Ukhuluma ngani na? Nisebenza overtime ebusuku. Nibuye ekseni nizothandaza for into enisenze yona ebusuku. Ngidlala ukugqigqonqo noNkulunkulu sedidekile yini. Ingakho ubaba wakhe engasebenzi. Ugodwa wabona ukuthi akekho umuntu ongasebenza night and day. Keke, wathola nje ingane ngehle. Ufuna izekimi? Kuleka keke. Ngeke ngisho lutho ku. Phela ukuthi ngiyazi izono zabazali zehlele ebantwaneni. Asambe mina. Ukhuluma ngani na? Kunzima ukuhlala neStepfather. Hayi keke boy. Relax, sivele singenele izingane nje samahluphist. Singavumi ukuhluleka mfethu, hayi. Angiyabuza.